Mngani wami, indaba engathi uphansi nje kulezi insuku akukho right kwenzakalani? Mngani ngaba right kanjani ubheka bemphethe nje edle phansi wadla amagalane mngani ngithi phela u-straight wami. Hayi usehambile ushiya isithunzi. Kahle bo wena, ungaba ne-stress esikhathini samanje ngo-4 days. Kahle. Mngani bekungaso 4 days bese kuyiviki. Lesa namngani bo ngabala kahle bekade kusawu 4 days nina ntshula nalomuntu. Mngani uyabaleka onegqe. Azosheshe wamupha. Ungazoganga wena lalela malixoxela sami story. Mina yazi mina umdu wangidli namhlanje wangidli ngasasakwabo kumgcina kwami. Ngaze ngatshena ugogo ngibuza usukwenzakaleni. Ngathi mina ngaqhoma ngathi uthi ufuna ukungibonisa uma wakho. Wathi kokusho uma wakho yena ongakuthanda ngaplus athanda ukubonisa umamezana. Pho kanti umuntu ufuna ukungidla. Usho kwakukhamba wema kodwa wemngane uthi siyini ngempela ubonani nje yena ke echithelo aka mina nawe siyini. Njoba suku0 nje mina njoba nginyathela ngisho isingisi mngana mina misengikhathele angithi khona ama play khona ama fuck boy nami ke ngizobile intombazane efuck girl ngikhathi kanwami mina ngizoba yini lo mngani yazi nje uzobile fuck mngani mngani uyahleka yini le awu mngani uyasazi nje na uthi njani uzobile fuck mngani kahleke mngani uyangiyisa phela ngizoba yini mngani angikweyisi mngani nami uzobile fuck hayi mngani hayi sikhathele na uzobile fuck wayona mngani ngilungisela mngani angibaqile mngani kodwa mngani wami ungathi ungibaqile wena ikhanda lakho liyimpunga kanje kodwa kuke kushiyo ukuthi umfundisi akamzali umfundisi kusho ukuthi nolo uthanda ukwenza amakhanda ikhanda nje limpunga lakhe uyazi ngiyakubaqile ukhuluma ushido wakho